uNkulunkulu akakulonde, uphile, uphushe, uphumelele, uphasitoningi. Inamba kisense ngokuyimember. So nginika 5 ntambama Monday to Friday kuphela on WhatsApp. Xolile Jojo. Ngicela ukubuza pastor xa uphupha izinja zileqa inyamazane. She dream of dogs chasing a wild animal. Like impala, I don't know, impala or impunzi, but inyamazane, a wild animal. Khona lokho. 1. Esikhathi esiningi uma uphupha izinja kuwuphawu oluhle uma zijaha inyamazane. Ngoba lokusho kungenzeka kunotho olubalekile nolufunayo kanzima. Futhi uzolithola ngokuhamba kwesikhathi. So omunye umuntu ungenzeka aphuphe kanti ubhizi vele ufuna umsebenzi, ufuna uxhaso, ufuna isikolo, ispace esikoleni or whatever isuke ifuna ebone njalo nani kukhomba lokho ukuthi is working hard ukuthi ethole lokho akufunayo. 2. Kwesinye isikhathi uma uphupha izinja uphawu oluhlumayo zijaha inyamazane ngoba lokusho kungenzeka ukhonjiswa kumzamo uqhuba umkhankaso wokufuna umsebenzi, ukufuna uxhaso noma ukufuna ukuqala ibhizinisi. 3. Kwabanye uma uphupha izinja kuwuphawu oluhle futhi uma zijaha inyamazane ngoba lokusho kungenzeka umatasa nokulandela umuntu uyamshela ngoba ufuna kuqome noma nje kukhona umuntu ofuna ukuthi nakho ubudlelwane naye lokhu umlandela umfensa. Yabo. 4. Ngokwesintuka sibheka ngokwesintu uma kwenzeka uphupha izinja kuwuphawu oluhlumayo zijaha inyamazane lokusho uyakhonjiswa ukuthi kudingeka wenzele amathongo noma izidalwa zakho iladi omunye ngathi isimayo, omunye ngathi isithebe, omunye ngathi umsebenzi wesintu okhalelekayo. Kwabanye kufike ingoba esuke ekhonjiswa ukuthi izidalwa zalakhaya noma amathongo alakhaya asefuna ukuthi ngabe kukhona okwenziwayo okuwukudla, okuwumsebenzi, okungaba iladi, okungaba isimayo, ngaba whatever kodwa ethinta ini ukudla kwedama. Siyabonga.